Yazi mfethu khona into eyenzakalile la. Yini leyo? Ngifike kula mjita mfethu, ngithi ngizokhuluma naye kahle. Yena wakhetha ukungishaya ngempama, salwa-ke emva kwalokho. Mfethu, azi into elula. Ngcono masamse kuloya mfana simxoxe. Khona la? Ya, ikhona. Ya mji. Ngikubiza nongishaya kucela one by one. Efuseka kukho one by one la. Mfethu asimnike lento leyo ayifunayo. Okay. Mfethu lento sayenza kule mjiti wrong. Hawu kanti sicabanga into eyodwa. Ya mfethu, lento sayenza kule mjiti wrong. Ya mfethu, lento esiyenze kuleya mjita i-wrong, semsoxolisa. Cause lento yethu yokulibele silwa sodwa iyabheda. Ngcono vele sibe iqembu elilodwa. Okay. Mfethu into simple asambeni. Mfethu noma sangivesela ngishaya. Mfethu azile ngodlame into esizoyenza soxolisa. Mfethu, sengibonile lento yokuxabana sodwa ukuthi iyabheda. So, kungcono sibe ethimini eyodwa. Bafethu asizixolisile kodwa into yini lenzeka. Ngoba mfethu ngangishaya. Bafethu ngivuka sathi nengikhohle ngangishaya. Okay. Asabe sawala. So mjita. Correct madoda. Mfethu asambeni. Mfethu siyaphi ngoba uthi wena sambeni. Mfethu asambeni wena omele ukuze sambe. Hayi okay madoda. Bafethu nima kancane khona umuntu engisafanele ngimfonele. Ubani madoda? Sure. Madoda lindelani kunempezana. Wena hlama ubani engizongitshela ukuthi kunempezana? Akuhlangani nokuthi ngubaba kodwa nina lindelani kunempezana. Yena nangu lo mfana. Ah, bafana, futhi uwe lo bungifonela. Kodwa yazini ngizoyithola into eniyifunayo. Mfethu, lento siyenza ibe simple, sizeni nga one by one.